7, talk too early. Oh, indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Sure. Namhlanje ke sine open line 0861596596. We are live also on our Facebook page and our TikTok as well, Indaba, and the number is 0861596596. I played a song masiqala loluhlelo doc, and mjithu buza ama questions amaningi ukuthi what must I say and what must I do. Abantu banama preferences angafani, right? So would you say ukuthi I turn off ke ulimaza umdavazo full on conversations and questions having to be answered, or mhlambe yona secret enza ukuthi abanye abantu yabo bafile in it? Well, Alex, siyibuza nini imibuzo? Siyibuza during umdavazo. Yes, during umdavazo. No, during umdavazo it's all about communication. Kunento ekuthiwa i-traditional talk therapy. Esi-implementa kakhulu thina as ama-sexual health specialists. And ibalulekile ngoba it allows leso space sokuthi nikwazi communicate, ni converse during umdavazo and nitshenani ukuthi nizwani kwenzakalani. But manje mawusuzophendula imibuzo during ukufenda, Alex, sekwenye ke into manje leyo ngoba lo mbuzo ungaqhamuka as a surprise. Kuyaye kuthuba nosibani uvela uqakeke. Alright, so you choose into ibuzayo. Okay. You choose nanesikhathi futhi i-timing, Alex, ibalulekile. I-timing iyayibulala ngempela lento ye-intimacy. Ngoba kunabantu abamadlapha basically. Abangakwazi ukuthi ba place really exactly ukuthi ubona ama emotions abo kumele bawa apply nini and ikuphi la angadingeki khona ama emotions. Okay. In the same way we talk abantu ba umuntu echaza yena khona bathi angikwazi ukulala completely ku dark, abanye bathi there must be something playing in the background, TV or my music and all of that, but during umdavazo do you recommend music as a soundtrack? Oh, of course, Alex, ngoba njoba ushile ekuqaleni abantu banama preferences angafani. So of course bakhona abantu abathintilizwa wona umculo, bakhona abantu abakhuthazwa wona umculo. Kuba ukuthi mhlambe iculo uyarelate kulona kanje ngalo nje leli kade lidlala eqaleni ovule ngale inkundla. Uzothola ukuthi bakhona abantu ngempela ngizothini accommodate umdavazo ngendlela yokuthi ba relate kuma past experiences zabo ngomculo. So umculo is a language on its own, and kuthiwa ke R&B is a love language. Okay. So definitely it does feature umdavazo. Well, ushiyelani ukuthi abanye bawudlala music for ukuthi mhlambe makusemqashweni and umakhelwane uzwa yonke into eyenzekayo, or userumini out of respect for abantu enishare nabo, so when you use music wenza ukuthi kungazwakala the sound that comes. Inkinga manje, Alex, nesigubhu futhi siyayidedela impela i-disrespect. Yabo ngoba manje as much as ukuthi awumuzi umuntu omemezayo, but lesi sigubhu leso sizwayo sikwenza nawe vele ungalali. Alright. So I think lapho into ebalekile ukufunda ukuthi respectwana kanjani basically and how to accommodate each other. Alright. So we open line ke, so ungabuza ngezomdavazo and ungabuza also nanoma yini. Udokotela is here. Inumber it is 0861596596. I'm also going to take my comments akho mawathumela kwi Facebook page Indaba with Alex nama VN futhi kulelo hlelo 0638399959. Yeah, my VN leyo 0638399959. At what point, Doc, do we say sex is now too frequent? We always say la on this show ukuthi yonke into in moderation, but we've had people complaining ngendaba yokuthi i-break ayisatholakali and leyo nto impacta not umdavazo, even the relationship itself. So at what point do we say maseku kanje hayi sekwedlulela? With Alex, is sex, sexual intercourse basically inkinga because it fall under into ekuthiwa ama-advanced activities of daily living. So yes, iyisidingo impela yona, but ayisiyona i-basic activity of daily living, meaning ukuthi bakhona abantu abakwazi ukusurvive ngaphandle kwayo. So the issue comes la masekuthi ucansi alisakunika isikhathi sokuthi ukwazi ukunaka zonke ezinye izinkundla zempilo. That is where the problem comes, and bese kuba khona i-dysfunction within ukuzama nawe ukuthi uqhubeke empilweni. Now if kuukuthi leyo nto isiyenzeka kuba i-problem ngoba ulahlekelwa isikhathi, ulahlekelwa izinto eziningi, uphinde futhi ulahlekelwe na imali phezulu kwalokho. Kuphazamiseka even amabhizinisi if kuukuthi sewunake nje ucansi kuphela. So ingakho ngihlale ngisho ukuthi kumele sikwazi ukubalansisa yonke into when it comes to impilo ngoba
ucansi impela as much as luyi part and parcel of impilo nalawa amanye ama aspects kumele sikwazi ukwanakekela nawo. Lolu hlelo is not for ingane. Most join for the first time namhlanje siba khona every Thursday from 7 and we have my podcast of the show, even the previous ones ungakwazi ukuwalalela, but le namhlanje asina topic. Ubuza ofisa ukubuza, mafisa ufuna ukushare, you're more than welcome to contribute, give us feedback or now add on all matters athinta umdavazo. Ngizoya ke kuSifiso Shezi calling us from Enkandla. Sikananda sekubingelela. Sifiso, yebo kanjani njani? siyaphila njani wena? Ngiyaphila baba. Sure. Bye. Nami ngihlezi nayo wakwami lapha Phanani. Oh, okay. Oh, no, so nilalela nindawonye. Sidalela sindawonye impela, hlezi silalela ngesinaye lapha. No, siyabonga siyayikhuthaza leyo nto yinhle kakhulu. Impela hayi cha. Ngithayi uyangibusisa impela wakwami hayi. Uyakubusisa. Kodwa manje ngisuke sengazi mase sengisondeza kakhulu kuyena ukuthi usuke sechaza ukuthini lapho sethangize kakhulu impela. During umdavazo. Umdavazo yebo. So manje mangabuthi uyungazi so you respond ngokwenze njani ke? Ngize phela namude ngibone seshintsha ngendlela esuke sebenza ngayo. Uyazi into emnandi ukuthi njengoba nilalele noyithu nje sizokubuzela akhulume ngiyacabanga ukuthi kungayinto enhle le ekutheni singamkhulumeli yabo. Iyaphuma iyasuka lapha eduze miyabaleka. Ngizwe ngalo age ukuthi hayi. All right, doc, ukhuluma communication lana usifisa usasho ukuthi yonke into imnandi and kodwa manje ulahleka. Kusho ukuthi akamtsheli mabesuke besayihlalele nje kodwa umtshela during umdavazo mama ukuthi hayi ufisa asondele kakhulu. And Alex, of course that would be something unnatural a featured vele within umdavazo. And kuya ngempela na ukuthi ubudlelwano babo bakhelwe othandweni yini okanye bakhelwe kwezinye izinto. Ngoba uma kuuthi bayathandana ngempela umama uzothola ukuthi uzizwa esondele kakhulu kubaba uma kuuthi usezofika mhlambe kuvuthwa ndaba. So uma ukuthi ubaba yena ungaphakathi kumama usuke esemsondeza la yena umama athinteka khona ukuze ngempela kuphumelele into ekuthiwa iclimax, into ekuthiwa uvuthwa ndaba. So ubhuti shouldn't be worried in this case ngoba uyasho ukuthi azikho inkinga phakathi kwabo kodwa lento eyenzakalayo ngifuna ithathe as into natural. Yeah. Okay, so into ejwayelekile futhi into elindelekile okumele uyimukele. Esikananda? Yebo, angiyezwa kanande. All right, no sifuseni inhlanhla mfethu. Siyabonga iqhubeka kamnandi indaba yenu. Siyabonga baba. Sure, ngisuka enkandla ngezeThekwini ku Lucky Manyusa. Sawubona Lucky? Yebo Alex. Sure, sekumukela kwigagasi. Njani? Si right unjani wena? Yaphila ngiyaqala ukungena ohlelweni ke gagasi. No siyakumukela mfethu. Kodwa angithi usho ukuthi uyaqala ukungena kodwa uke ulalele kuphela nje uqala ukuthi ungene namhlanje. Ya, ngisezingilalele igagasi. No siyabonga mfethu. Woza ke nendaba yakho la sikhuluma ngezomdavazo namhlanje asina topic open line. Ufisa ukuthini Lucky? Ngifuna ukubuza lana ke ukuthi mangabe udivana nomuntu wesifazane and then uyabamba uyadedela uphinde futhi udivana naye njalo nje kwenzeka the very same thing kwenziwa njani nje ngoba kumina sekuyangicika ukuthi ngidivana nomuntu wesifazane kwenzeka into eyodwa. All right. Okay. The doc? I think Alex ngimtholile but just to make sure ukuthi on the same page. But uma ukhuluma ngokubamba ukhuluma ngokumitha komuntu wesifazane. Ngokumitha impela ke and then uvele kushabalale kanjalo. Ukhuluma ngokumitha Alex. Okay, so uba nokuphuphuma kwezisu. Yes. Uma kuuthi uyamithisa umuntu wesifazane ngasonke isikhathi yena into eyenzakalayo umuntu wesifazane uphunyelwa isisu siyachitheka. Okay. Now bhuti wena ngokwakho ngicela ukubuza ugwayo hlazi uyafika kona? Ugwayo hlaza baba iweed insango baba uyafika kuyona uyayibhema? Lutho. And then okwesibili ke utshwala uyaphuza? Amphuzi. Okay. Amphuzi total ambema amphuzi total. Okay. Now Alex ungichaza impela ke lo mbuzo because uzongenza ngikwazi uku-educator ukuthi kahle kahle inzalo ilele kubukhona.
inzalo ayilele esayidini elilodwa kuphela ayilele kumuntu wesifazane just because uyena umuntu wesifazane onesibeletho uyena umuntu wesifazane namaqanda nomuntu wesilisa kudingakala imbewu ukuze imbewu ikwazi ukungena kumuntu wesifazane ilishaya iqanda ilihlumise bese kuba khona into ekuthiwa ipregnancy now yena ubhuti into engam-advise ngayo uma kuwukuthi ngampela ngaso sonke isikhathi kwenzeka lento ayishoyo uzothola ukuthi imbewu yakhe ayikho normal ngoba kuyi-sperm asibheki kuphela i-count sibheka even nane-morphology ukuthi sperm sakheke kanjani sibheka nane-motility ukuthi sperm sinyakaza kanjani siyakwazi yini ukubhukuda siyakwazi yini ukuthi sisurvive within umuntu wesifazane for about 3 days so yena singambona simcwaningela ukuthi inzalo yakhe ngampela iphelele yini noma khona la usekushoda khona ngoba umzimba Alex if ukuthi uthola isimo esi-abnormal and uyabona ukuthi uzokwakha ingane ezoba nama-abnormalities uyakwazi ukuyiphusha ingane out bese kupresenta lokho as a miscarriage present as ukuphuphuma kwesisu Alex. All right. Kanti yagculisa leyo mpendulo lakhe. Yep. Yeah, but uyinotheke leyo ukuthi uzodinga ukuthi ubone udokotela ukuze akwazi ukubheka kahle hle ngoba kwamanje ukuphendula based on izinto ezishilo kodwa I think kuzofanele ukuthi umbone ukuze kubonakala inkinga and ukuvimbela ukuthi kungaphinde kwenzeke futhi. Okay, ngiyabona. Ungahamba nemama lakho noma ucabanga ukuhamba wedwa okoqala? Ngizohamba naye ngihlezi naye for 5 years nje so semphelelo uthando lokuthi ngingahlangani naye total. So ingakho ngibuza ukuthi kunormal yini lokho. No but ungalilahli ithemba ngiyayazi ukuthi disappointment ibuye isenze thina abantu besilisa you know sishayeke ngandlela thizeni so ungalilahli ithemba and angifuni ubeke iblame kumama kube ukuthi manje usumbuka ngazathi yena uyisehluleki no ake siqale sibuke ngempela ukuthi ikhona yini inkinga khona ngoba mayikhona inkinga believe you me sizokwazi ukuthi siyilungise mawukuthi iyalungiseka ngempela nikwazi ukuthi niyithole ingane baba. Okay, no siyabonga. 22 minutes after 7 indaba oneka kasisi kuyi-sex indaba sikhuluma zonke indaba ethinta sex and sikuye open line namhlanje la ubuza khona konke ofisa ukukubuza. Yabona ke the first 3 callers that we've had bekwa amajitha so lihlelo ke sinomthetho ukuthi isuke ingaphelele sifuna all genders. So ladies nikuphi na? Ungathumela ne-VN as well ku 063839959. Ukungalenzi ihlobo unhlobo ucansi kuba namthelela muni empilweni yakho ezomuntu uma kuukuthi nje awulwenzi nje sanhlobo khona yini into eyenzakalayo kuwena ezomuntu? Alex lapho kuyadepend ukuthi une stress esingakanani empilweni yakho ngoba umdavazo is a major component of into a counteractor indaba ye stress because of ama hormones arilisekayo if ufika kuvuthondaba kanti if kuukuthi awuvamisile ukufika kuvuthondaba lawo ama hormones lawo isikasisi sakhona sibuye sibe inkinga because if inga counteracteki lento ekuthiwa i-stress hormone then ama stress levels avele aphakame and kwenzakala izinto eziningi eziyinkinga empilweni but akusilo kuphela ucansi olungakunikeza you know lawo ama hormones ama endorphins oxytocin you know kukhona okunye ongakwenza okungakujabulisa empilweni njengendlwabu but indlwabu i-problem indlwabu ngokuhamba kwesikhathi if uzogcina urelaya kuyona because there's an element of addiction when it comes to indlwabu kanti asibuke for instance ukugijima uzothi uzoba i-marathon runner leyo nto leyo izokwazi ukukusecretera ama endorphins izokwazi futhi ukukusecretera i-serotonin okuyizinto ezitholakalayo if kuukuthi umuntu uyafika kuvuthondaba the happy hormones. Isike ngibuyele la doc ngiyakuzwa ukukhuluma ngendlwabu but kune danger ukuthi ungagcina so addicted. Kunabantu who use toys ekutheni nje umuntu wesilisa angimfuni ongisasigcinile ongisahila would you say nakhona ungagcina so addicted? Masturbation is masturbation Alex. It doesn't go with ukuthi yiphi yona igender eyenzayo leyo nto. So kufaka ndawonye ama toys wafaka under indlwabu. Ama toys impela afala under indlwabu. Yize noma wona ane broader aspect than just nje ukumasturbate nje kuphela. But wona definitely afala under indlwabu. They are a big component of indlwabu especially kubantu besifazane. Ngoba manje if you look at i-dildo is supposed to imitate ipipi.
So umuntu wesifazane if ezosebenzisa dildo kufana nokuthi vele uyamasturbator ngoba uyayi-self stimulator. So that is basically masturbation, the definition of masturbation. Okay. They have names, by the way. Did you know that? Now they have names. Yeah, they have names. They're not just dildo toys. Mhlambe enye nje egama layo nathi. Okay, so the question is uzoncishelwa amathuba okurelease stress uma ungayi emdavazweni. Uma ungayi emdavazweni ngoba umdavazo Alex is one of the most natural things you can do ngempela to counter stress. Kanti lokho kunye kudinga a lot of dedication, kudinga a lot of focus, kudinga a lot of energy. Whereas umdavazo is natural and it comes ngempela with uthando if ukuthi iyavulekeleka leyo nkundla leyo. Izwa kahle. Lo hlelo njalo is not for kids. And there is another guy engizofihla igama lakhe naye futhi umlaleli ozathi good evening Alex no Doc. Ngina this lady sesibe kwi relationship for 3 years data but besingakaze sihave. Siyahlala nje ndawonye sikhatlishe sikhise inkinga ngiyasaba ukuqala indaba yomdavazo ngithe ngithi ngikhuluma ngayo over the phone wathi imina engingasho ukuthi ngifunani so ngicela iadvice. Okay, so ubhuti lo une relationship yakhe for 3 years bayabonana nje nomuntu wakhe but bagcina ngokukhisana nokukhatlisha. Usisi ke usekhiphe igama lokuthi akube uyena ubhuti oshoyo ukuthi ufuna enze njani. Now usisi yena uyafuna but ubhuti is being very conservative and being reserved. Yeah. Well, angengazi Alex kodwa isikhathi esiningi abantu besilisa in nowadays uma bezocabanga ngocansi especially ama first encounters they also think about the possibility of being implicated in a way. Because manje ungalala nomuntu and ukuthola ukuthi umuntu benama expectations ukuthi mayiqeda kulala nawe khona into azoyithola. And afike lapho wena nje umuntu osimple awunamali awunalutho real olungako ongam-offerisha lona wena when it comes to materialistic things. Asuke lo muntu ahambe aye e-police station athi umrapile. So mhlambe ubhuti usafuna babonane. Yes sebekhulumile efonini mhlambe usafuna babonane bazane. 3 years. Of course. Kuyakhiswana nje kuyakhatlishana kuphelela lapho. Bayabonana. Yeah, babonana. Baze bathintane bakhisane. Angazi ke mhlambe ke ubhuti kukhona inkinga ekhona mhlambe khona imfihla nayo. Yeah. Ngoba akhona ama possibilities Alex singawo explore ukuthi bengazwanga ukuthi sebeka babonana bengitshela ukuthi abakaze baze babonana. Yeah. Mfethu yenza nje because we still have 30 minutes. So please awuyiphinde le question yakho bese uyasitshela kahle ukuthi yini mhlambe khona into oyisabayo about yourself ongekho confident ngayo kumbe uyasaba mhlambe ukuthi uzofika ushaya udaka ikhona into ekhona yini please do indicate to us sizokuphendula again. Ngikuthobekile Mchunu Edendale sabona Macongwane. Yebo njani? Siphilele mase kumukela kwikakasi. Yebo ngiyabonga. Ungaqala nje let me ask you ukuthi we switch off i-radio khona sizozwana kahle and yeah nawe nje mawusuzofona please and noma uzothumela ne-VN please nje kube quiet la ukhona ucishe even i-radio kwi-background. Yes ma yes uthini ke kuthini? Bengibuza la ukuthi ngi-pregnant kodwa manje umdavazo anguthandi. Okunye ngithathi kakhulu engaphansi. Manje bengibuza ukuthi angizoba nayo inkinga mase ngizobeletha ngendlela exciting ngakhona. Okay. Pregnant umdavaza akawuthandi and utight kakhulu ngaphansi. Ngicela uqala ngale pregnancy. Ntokazi ngicela ukubuza mama. How far with your pregnancy in terms of ama weeks noma in terms of inyanga? Nginenyanga ezu-8. Unenyanga ezu-8. Yebo. Ususondele eduze kakhulu ekuteteni. Yebo sekuseduze ngoJune. We usually say it's usually 9 months, a full term. Yebo. Now if ususondela kakhulu ekuteteni umzimba ke manje usuguqula ke yonke ke manje lento usulungiselela manje ukuthi ingane yeza. Umzimba njengamanje awusenandaba ukuthi kumele kwenze kumdavazo noma cha. Unendaba nokuthi sekuzophuma manje umuntu ophilayo lana wena kumele umenzeleni lo muntu. Into yokuqala ehamba phambili e-counteractor umdavazo uma usuzodeda into ekuthiwa i-prolactin and i-prolactin iyona ekusizayo ukuthi uproduce ubisi. So immediately mawusuzodeda iyakhuphuka i-prolactin so izo counteractor lento yokuthi ufuna umdavazo ulangazelela umdavazo ngoba umzimba ngaleso sikhathi must focus on building ubisi emabeleni so that if ingane iphuma uzoba nako ukudla kwengane. And ngiyaqhugumezela mawukuthi awuyithandi breastfeeding. Yabona the first 6 weeks of breastfeeding
ibaluleke kakhulu because ingane isuke idinga lento ekuthiwa i-colostrum. So ngiya-educator ngento wena othi unenkinga ngayo. So umzimba wakho ozama ukukutshena ukuthi no sesizoshintsha-ke manje seso-accommodate ukuthi sekuze umuntu ophilayo and wena kumele umnakekele ngokuthi umncelise lowo muntu so uzoku-counter-acteka umdavazo. It's not ukuthi kukhona inkinga ekhona kuwena. Yebo bengakazi nje ngikuthande senze ngikhulelile. Naloko futhi ntokazi ku very subjective ngoba bakhona abantu abawuthanda umdavazo during ukukhulelwa bakhona abantu abangawuthandi isidalo umdavazo during ukukhulelwa. Akunankinga. Ngoba phela bengisaba ngithi mina ngiyaqala ukuba nengane like ngoba before ngike ngakhulelwa ingane two times ngiba nama miscarriage. Ngiyaqala ukukhulela nje into ebonakalayo ukuthi sengizoze ngiyobeletha manje angithi ngilokhu ngilalela abantu besho fanele ulale mongalali uzoba nenkinga ngaphansi kufakwe imini manje ngiyaphenika ngazo zonke lezi zinto because angazi lutho. Now ngiyaprofesaya ke Alex njengamanje ngithi untokazi ngicela asithinde in the next masetetile akalinde kube u6 weeks andlulisa u6 weeks aphole if kukuthi uzoteta ngenormal vaginal delivery. And then awuzama umdavazo ngaleso sikhathi abone ukuthi uya is into it bese yasinikeza feedback ngoba ziningi izinto ezoshintsha kuzoba ipregnancy yakho yokuqala lena ezofika ku full term. So once wateta ama hormonal changes alapho azo accommodate sonke isimo and uzothola ukuthi even the tightness izothi ukuba a bit accommodated in that manner. All right. Yeah. I-discharge yona inormal yini ke? I-discharge kanjani ntokazi enuka kabi umbala wayo kanjani? I know because iba mhlophe kokunye kube ngathi yellow ibuye kube ngathi lime. Okay. Now as long as low discharge le inganukabi and as long as inganginiki inhlungu and as long as inganginikezi ukuthi wena as umuntu wesifazane uzizwe ngazathi womile ngaphansi then it's okay ngoba iyenzeka i-discharge during pregnancy and especially mawusondele towards ukuteta. So iba khona leyo nto yokuphuma kwemucus and izohamba ihambe ithi ukuba thick ihambe ithi ukuba loose immediately mawusuthi uzoteta kukhona ke okuzokwenzeka okuzophuma okubizwa kuthiwa i-lochia. Yes. Yes mama. Yebo kuyazwakala ngiyabonga kakhulu. Okay, no, I think ubuza imibuzo ngiyakubona ukuthi uyaphenduleka but sengiyibuzele okugcina nje khona istory ongasitshelanga sona though. So uMr yena uphike kuyo yonke le journey le. So is he supporting you and nanovalo lwakho? Yes ukhona upresident. Oh okay. So leyo ukuthi umntavazo awuzwani nawo we understand ukuthi it's because of history. Yeah, we understand. Okay, I know. Usibingelelele kuyena yezo. Yebo ngobingelele. All right, sure. Siyabonga ukuthi ufisela kuhle ma. Yebo ngiyabonga. Sure, it's a 26 minutes to 8. Siku open line namhlanje ubuzofisa ukubuza nje kumbe osifisa ukusitshela khona about ezomdavazo. Uhlelo is not for ingane. Doc uzokhumbula ukuthi earlier khona umjita obethi njalo umuntu wakhe ufike abambe then bese sisu siyaphuphuma yakhumbula and then ubese ubuza imibuzo ke ukuthi uyayibhema yini insango. You have no idea ama inbox angena la ku Facebook insizwa sibuza ukuthi ubuqonda ukuthini musho njalo kanti uma ngabe uyibhema insango iyakwenza yini ukuthi uphuphumelwe abantwana. No, insango ine potential yokuthi ishintshe isperm especially morphology of sperm. Indlela isperm esakhe ngakhona indlela ikhanda libukeka ngakhona sometimes ikhanda ngenzeka lihlukane phakathi nendawo agcine sewuthu amakhanda. Sometimes ikhanda ngenzeka licoil upon itself. So sidinga ikhanda ikakhulukazi kwisperm elinormal ukuze likwazi ukupenetrate into ekuthiwa iqanda lomuntu wesifazane ukuze akhulelwe ngoba angeni umsila usala ngaphandle umsila wayimbewu ungena ikhanda kuphela. Okay. Kwi-ovum yakhe umuntu wesifazane. Oh, so insango iyakwenza lokho. Iyakwenza lokho, iyakwazi ukushintsha morphology ye sperm and bese uba nama difficulties in making umuntu wesifazane fall pregnant just because of that. Nazo ke majet. So yazi ngikulalele doc the way uchaza ngayo. Kusho ukuthi lento oyibona mawusuka ubhema insango iyenzeka futhi nakwisperm sakho leyo ukuthi ubone umuntu ehlukene kabili. Angithi uthanda ikhanda lesperm lihlukana kabili. So lento oyibona ubhemile so uphinde futhi uyiproduce uma usubhema insango. Yes Alex, ukuthi inkinga ama illicit drugs angathi ngangena emzimbeni awashintshi kuphela psychology, ashintsha even nanendlela umzimba kumele usebenze ngakhona. So akusiyo nje itsaku kuphela Alex. Notshwala kungakwenza. Even utshwala buyinkinga because of vitamin B12. Ingakho ke thina ezabantu besilisa if
uzoba ne-anemia. We don't have i-iron deficiency anemia. We have i-vitamin B12 deficiency anemia because of utshwala. Ngoba utshwala bushaya isibindi and u-vitamin B12 uzinza khona esibindini. Okay, all right. 25 to 8 indaba uNkakazi. Ngizothatha uThandeka Zondi from Verulam. Sabona Thandeka. Yebo sawubona Alex. Hello sisi. Ithini yakhe question? Bengicela ukubuza mina lana ukushuthi bengifisa ukwazi ukuthi kunormal yini umuntu wamasenze umdavazo shuthi first round ushesha kakhulu ukuchama sathi sa-enjoy nje siyachama but u-second mhlawumbe no-third round size sigcine siyekile engachamanga isolo. Okay, all right. Ima kanjalo ke. Dokotela? Okay. Now Ntokazi ubhuti une-sexual dysfunction. Ngizokuhlukanisela kawu-2 ngoba lezi zinto ziyakhelana and zibambisene ngandlela thizeni when it comes to presentation yomuntu. Into yokuqala yenzakalayo uba ne-premature ejaculation. So i-round yokuqala uyashesha ukuchama. Uma kumele enze i-round yesibili noma afike even kwi-round yesithathu akabe safika kuvuthwa ndaba, so useba ne-prolonged erection and phezu kwalokho useba nento ekuthiwa i-priapism, into eyenza ukuthi induku ife ngoba if kukuthi uba ne-priapism induku mayiqhanyela isikhathi eside then igazi aliphumi ngendlela bese kubuild upheka i-carbon dioxide bese kwakheka i-acid endukwini bese umuntu egcina efile inhlungu. So kunenkinga ekhona, uzothola ukuthi kunokushayisana kokungena kwegazi nokuphuma kwegazi and bese kuba khona uku-affecteka kwemizwa ngoba induku ilawulwa exactly that, igazi ngalana bese kuba imizwa. Yena kumele simbone ngoba unento ekuthiwa i-sexual dysfunction in the form of i-premature ejaculation kanye ne-priapism. Yeah, when you understand it. Oh, shame. Ngiyakuzwa ukuthi sewudangele. Hey, ngicela nga-understand because nje sigcine siyekile ngempela because nje vela ngachami nhlobo. Yeah. Kodwa ke imphatha kanjani yena ubhuti leyo nto yokuthi akachama? Naye kumphatha kabi Nkosi yami, ngibona nje ukuthi uphatheke kabi ukuthi ugcina ngachamanga lokhu ezama mhlawumbe kuphinde kwenzeke agcine echamile ngesikade. No, engasizeka Ntokazi ngoba siyakwazi ukumcwaninga sibheke ukuthi yini edala lokho. Yeah. Mama. So nawe phela yabo umphathe ngesinono ngoba ngithi uyabona dokotela useshilo ukuthi into engajwayelekile le but engalapheka. So ungabe usumphusha kakhulu ukuthi akasheshe chama uyabona? Yeah, bangizile dokotela. Okay, sure. Yeah. Manje uzokwazi ukuthi le ndaba uyidlulisele kuye the way nawe efike ngayo kuwena. Hawu ngizomtshela siyakhuluma nje noma yize ayixoxela siyakwazi ukukhuluma. So akalalele ngani right now? Hey ule emakhaya uyabuya shaya network but uthi nohlela akajwayele ukulalela, mina ngijwayele ukulalela ngiphinde ngimtshele ezinye izinto engizizwayo khona la ehlelweni. Nice women power there. So uyibambile le relationship, uyibambe ngezandla zoyithu ungabe sayidedela. Hey ngibambe ngicabanga nje lokho hamba ngoJanuary kodwa ngisayibambile. I know ibambe. Alex, yazi ngifikelwa into yokuthi amathanga ahlanzela abangena amabhodi. Ubuyazi la khona. Ubuyazi la khona. Abantu abaningi isifiso sabo le. Ngibambile nje wahamba nomsebenzi ngisayibambile ngihleli ngimlindile. No kumnandi mfethu ngoba yabona nje bana uyibambe kanje naye la khona naye uyibambe kanje na yikho enye into emphazamisayo ucabanga wena nje so ibambe nje kanje. Yeah, ngiyabonga. Sure, siyabonga kakhulu nathi. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mtiane. Kakasi FM. All right, lo hlelo is not for ingane. Ungakhohle ukuthi uzolibamba kahle ulilalele. Noma ususe taxini noma usemotini, Uber, Bolt driver lapho, sometimes ngiyazi ukuthi ukwazi ukuthi uyinyuse ivolume noma wenze njani, but buza yona igest ukuthi ifisa ukwenza njani. So musu wethu uzokwazi ukulilalela kahle uye kwi-app as a podcast iyohlelo. This is Indaba. Ngibingelele but Alex no Doc lapho kwiGagasi FM. Ngisacela ukubuza ukuthi uma kwenzeka mhlambe nenze umtavazo nomuntu wakho, uma kuba buhlungu ungakujabuleli ukwenza isex nomuntu wakho kuvetana kube buhlungu, bengicela ukubuza ukuthi lokho kwenziwa yini. Ngiyabonga kakhulu. Sabona Doc kanye no but Alex. Ngicela ukubuza mina nginenkinga mina uma ngabe mhlawumbe uthi ngiyajabulisa nomuntu wami
angichami nhlobo angikaze ngizizwe ngichama akuchameki nje nhlobo ngike ngiphatheke kabi ngoba phela niwangibuza usuchamile ngigcine sengiqamba manje ngithi hayi ngichamile yini inkinga kahle kahle doc ngicela ukubuza ngiyabonga kakhulu. Okay. All right. Asimambeke lawa ayi2. Le eyokuqala doc usisi ukhala ngokuthi kuvele kubethulunga kakhulu during umdavazo. And then bese yes. Le yokuqala Alex no definitely akusinto normal leyo. Inhlungu during umdavazo azikho normally unless of course if kuthi bayakubreaka your virginity. Then that's expected ukuthi kube khona lezo inhlungu lezo. But ngokuhamba kwesikhathi fuze ngabe ucansi is enjoyable. Now ngizombekela ngokuthi awu2 ama conditions ahamba phambili so that ezobona ukuthi kumele isukumele lenkinga. Sure. Kunento ekuthiwa dyspareunia. So dyspareunia is painful sexual intercourse. Bese kuba khona icondition ebizwa ukuthiwa atrophic vaginitis. Atrophic vaginitis isho ukuthi during sexual intercourse uba dry and uba nazo inhlungu and sometimes kungaze kuhambe kuze kufike ekuthenini wophe during umdavazo. So akusiyona into normal leyo because izomgcina im-affect psychologically bese egcina developer into ekuthiwa i-vaginismus. So yena akayisukumele impela inkinga uma kuukuthi ngempela iyamthikameza ngandlela thizeni. All right, thank you doc, thank you. In fact uphendule nabanye abaningi. And then bese kuzoba yilo wesibili ke ukuthi usisi uthi mabenza umdavazo yena usisi akachami yabona nje ukazima kafiki kuyona. Kodwa manje akasazi uzothini ngoba unqena ukumphoxa umuntu wakhe ekutheni kuzoba ngazi ukuthi akamnelisi na. Now untokazi yena une condition ebizwa ukuthiwa anorgasmia. So now anorgasmia is total, lack of the ability of ukufika kuvuthondaba. So awukwazi sidalo ukufika kuvuthondaba noma ngathiwa kwenzakalani noma ngathiwa wenzani. Ungadlala even nangamathoyizi ukuthola ukuthi ngempela leyo nto ayisizi. Lapho uzothola ukuthi kudambe imizwa ngandlela thizeni, lapho uzothola ukuthi ama hormones akhe awekho balanced properly and uzothola ukuthi ngempela i-reproductive health yakhe ayikho proper. So sidinga ukumbona umuntu okanjena simcwaninge simbheke. Ngihlale ngicizelela Alex ukuthi anciently kwakuduma ukuthi i-sexual dysfunction or erectile dysfunction or premature ejaculation baphatha only abantu besilisa. Kanti ikhona into ekuthiwa i-female sexual dysfunction engaphathelene nenduku ephathelene nabo nontomzodwa. Yeah. So this is one of his. Yes. Yabona if angithi nje ngokujwayelekile women on this show would say akafiki kuvuthondaba then bese impendulo ithi kusho ukuthi umuntu wakhe uyahluleka ukukunelisa kanti what if i-sexual dysfunction wena umuntu wesifazane ingalapheka kodwa iyalapha ngempela Alex ngoba siyakwazi uyicwaninga sibheke ukuthi yini imbangela. I-atrophic vaginitis i-problem because yona ivamise ukwenzeka after i-menopause meaning ukuthi masinzalo iphelile. But now we are picking up a lot of young females presenter with the atrophic vaginitis meaning ukuthi sekukhona abantu abancane manje abaphelelwa inzalo ngaphambi kokuba isikhathi sifike. Lokho ke kuyakulimaza ke umuntu wesifazane ngoba your whole menstrual cycle iyona basically egavena ukuthi inzalo yakho ilele kubukhona. Sure. Hey, knowing you I was bese ngazi kahle ukuthi uzobheka ekutheni kubuye kukhozwe ukuphuza utshwala. Bese ngazi kahle ukuthi nje ubheke lapho doc. Lekake ngicela anonymous. Is it normal ukuthi umuntu wakho engakhali during umdavazo futhi noma mathethe ucansi naye sengiyastress ukuthi mina angichami ukuthi ngichama nini so ngiphatha kabi nami ukuthi angisho ukuthi ngingazi ngizokuthi noma ngithi angimnelisi noma nginjani ngicabanga ukuthi kulungisa kanjani. Okay. Right, doc. Now lana ngipick up ukuthi untokazi yena akachami. Yeah, iqala ekutheni during umdavazo akasho ubhuti akakhombisi any sound yokuthi excited ngento enziwayo. Ubhuti. Manje ngeke ngisakwazi ukubuza. Yeah, nationality. Oh, okay. Ukuthi yena ngokwakhe ukhule under which cultural background. Ngoba naloko futhi kuyacounta okwangempela. Asingayikheli phezulu sibuke nje ngokuthi mhlambe siyacwasa or anything. No, it does count when it comes to the outcome of it all ukuthi umuntu responda kanjani when it comes to ama life experiences. Bakhona Alex abantu besilisa abakwazi impela ukwenza umdavazo bengakhiphi izwi bengakhiphi lutho. Siyababona impela khona laphana na kwiphone. Impela bangasho lutho sidalo. Umuntu kodwa uyafenda wenza yonke into kodwa kuphuma izwi. Sure. Mamelana naleyo chama I think half of it was covered by impendulo yokuqala. But what I'm going to
I'm going to ask that we call the lady back so Doc ungakwazi ukwenza follow-up questions. So we will do that khona manje. But before we do that, we need to take this lady usemi for iskashana eside. Help you till the mini. Thank you for your patience. Emanzi Mtoti sabona? Yebo, unjani dokotela no Alex? Sikhona sis. Siyakumukela kweGagasi. Yebo, ngiyabonga. Ngilenkinga la. Kwi-relationship no guy. Sihlangane 5 months back. Sase sithi akisiqaleke. Sithe sisazama ke hayi lutho into kaBaba ayifuni ukusebenza. So ngaphatheka kabi ke manje angazi ukuthi inkulumo singizoyi-addressa kanjani kuyena. Ugcine nje ngokuxolisa futhi uyaxolisa akazi naye kwenzakalani manje ngimdingela usizo ngoba angazi nokuthi ngizothini kuyena kuke kwenzeke kanjani mhlawumbe usizo ngingamtholela kanjani. Okay. All right. Ngiyayibonga leyo approach yakho sis yokuthi uhambe naye. Shame ngikuzwa usuthi awazi ukuthi uzothini kuyena. Yabona nje what you did ngokuthi ufone on this show steps sokuqala leso sokumenzela and nokuzenzela nawe. Siyayincoma leyo Doc. Kakhulu Alex. And yazi ngifuna ukumbonga Alex Untokazi ngoba manje into ayenzile njengamanje inkulu. Yena mhlambe akayiboni, ake ngimkhululeke yena ngokwakhe. Yabona Alex njengoba eqale wathi une concern kukhona into engamphethe kahle uphatheke kabi asifake into context ngifuna ukumkhulula ngoba abanye abantu bake bathi hayi it's still too early man wena uzama ukuthanda izinto ujaha izinto no Untokazi ukuyi honeymoon phase ila Alex kumele ngabe ikhala khona kakhulu impela ke la now uyabona ukuthi hayi man njalo manginobaba akwenzeki lutho ngithi ngiyazama kwenzeki lutho so definitely ikhona inkinga ekhona. And because of i-concern yakhe ngiyabonga ukuthi ayibanga selfish ibe selfless ucabanga ngokuthi kwenzakalani ngobaba akayicabangeli yena ukuthi hayi ngoba nakuvele ngiyabona lana kufile ake ngiqhubekele phambili uyafuna ukuthi akhe la so singamsiza impela Alex singahlala nobaba phansi sibone ukuthi singamelekelela kanjani sibone ukuthi ingaphumelela kanjani le ndaba yabo. All right. Okay, ngiyabonga kakhulu Doda. Yeah, no sebonga kakhulu nathi. Doc, I think ungakusho lokho because uzobungabizi igama lamuntu. Into ejwayelekile lena ayiyona into eyenzeka nje ekutheni yabo udila ngayo njalo baningi abanye who go through this and once kwenzeka ama interventions ixazuleka inkinga. Yes. Majority of abantu besilisa engibabonayo in my clinic ehamba phambili ezu2 izifo i-premature ejaculation ne-erectile dysfunction. It's exactly lokhu Untokazi akuchazayo. Induku ayivuki, induku ayiqini, induku ayinyakazi, induku ivele ithule nje ikubuke, idikile nje. Kwesinye isikhathi ke uvela usheshe ukufika kuvuthondaba uthi uyazama ukwenza ucansi usangena kumama uthinte kabili kathathu sekuphele kanjalo. So into impela engiyibonayo because it's a cause of concern for both parties. Lo ngalana uba frustrated build up anger because of disappointment. Lo ngalana naye futhi uba frustrated kwehla ego kwehla self esteem because of you know ukuthi akakhona ukunelisa umuntu wesifazane. Number one, what we will do kulama shows ezayo uma kukuthi ke wafuna kulolu hlelo unenkinga wathola advice or wabonwa udokotela, we would encourage you to phone back singafihla ngisho igama lakho so that uzosinikeza leyo feedback uqinisa ithemba people who might think ukuthi it's the end of the world or azadlule ashiye okungcono sizokwenza njalo kuma shows ethu alandelayo. Indaba uNgagasi lo hlelo is not for ingane sikwi open line ubuza noma inofisa ukuyibuza. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Right, watching us ku TikTok tap phela lapho ku screen sakho we there. I've seen some of the questions ngiyabona nezimpendulo zakhona acknowledge and we are on Facebook Indaba with Alex. Kuno sisi othumela iVN earlier and then ngathi sizocela ukuthi asishayele back khona ezocacisa kahle. We have her on the line now. Hello Zanele. Hello. Yes ma so uyilalela impendulo dokotela akunikeza yona. Oh asivele siqale phansi ke mayindaba yakho yini kahle hle concern ngifisa ukuthi uyikhulumele wena ngendlela ngoba ku VN mhlawumbe ubujahena nesikhathi.
Emakhanda nje umdakazo naye umuthami yena wathengisa ama-reaction akhe. Uyabo lokho kuhlina lokho nje kodwa nje akakhali. And manje engazi ukuthi fanele ngisebenzele isikhathi ekwazi ukuthi izinto ziqhamana. Okay. All right. Yeah yiyo leyo doc ukuthi akakhali and ukuhlina lokho and then yamconcern usisi yini ekuphatha ekuconcern usisi about that? Ngathi mhlawumbe enjoy ngathi noma ngicabanga kakhulu ngathi kodwa ngibona ngathi mhlawumbe enjoy akangizwa kahle. Okay ufuna ukubuza doc leyo ukuthi uyinsizwe ekholele esintwini yini enjalo njalo yeah because you said something about ukuthi indlela izinto esikholelwa kuzo nazo ziya influence ukuthi sireact kanjani emdavazweni. Ziya influence phela Alex and untokazi I think into emconcern kakhulu kunako konke lana there's into ekuthiwa lack of affection and i-affection ibalekile because iyalwakha uthando and iyakhombisa ngempela ukuthi umuntu uyamthanda and you care for them and iyaqinisa uthando and bese kuba khona ke i-lack of intimacy. Now ubhuti yana mawukuthi ngempela uma enza umdavazo akakwazi ukukhombisa untokazi ukuthi nami ngiyakufila lento engiyizwayo imnandi. Untokazi naye uzozizwa ngazathi khona la shoda khona. So mhlambe ubhuti kumele nje kuhlaliswane phansi sikhulume siza ukuthi yena uyakazizwe kanjani ngempela mayenza umdavazo and isukaphi lento yokuthi aqinisa ubuso yena azenza isigora during umdavazo. Ngoba ilazi mela thambe khona. So imaphi noma sechama nje akabhongi akenze lutho. Ayakengisa yini manje sechama ukuthi mase chama wenza njani? Wenza njani? Iyafenga ngibambe ngini. Oh okay. Insizwe ethanda isintu sayo le noma mhlambe ekholwayo kanje noma enamahloni. Akathanda isintu futhi akakholwa nje. Okay. Kodwa ke ntokazi vele ke you know abantu besilisa bamemeza during umdavazo bayabhonga and ekugcineni bese begcina bebhodla. Okay. All right, yenza njena yasis uDoc uzoshare numbers zakhe khona manje and so nginga advise ukuthi nizama ukuxhumana naye azagcina embonile kwayena so usufonile now so kumele ukuthi ugcine usizakele inkinga yakho so ucuphe nje uzothatha ama number udokotela khona manje. All right. Siyabonga. All right ngiya ku kwanele sithole now enanda kwanele ukindaba sabona? Sanibona. Sure sanele kunjani? Yes, okay. Sure uyabhonga wena. No phela angithi sewuzwilthi yo inkinga zethu ziyafana siyamajita so ungasabi. Yeah, bona into ifani. Ngicishe ifane naye lo bhuti nalobhuti seqaleni. Okay so yeah, at least kuyeyedwa. So Amandisa ithini yakhe inkinga mfethu? Yeah, inkinga la. So ngumntwana ngathi ngifuna yabo. Benga period for 2 months ago. Manje manje siyangena futhi isikhathi manje nganasengi ukuthi bengenza njani. Enesho ukuthi bengameza. Manje ngazi ngomcomment kanjalo yabo. Okay, Doc. Okay. But yes ikhona impela ukuthi ngiyangikwazi ukuchazela ngokukantokazi ngoba angikhulumi naye directly but ngizokubekela ukuthi wena uunderstand njengomuntu wesilisa fully. Now uthi untokazi ukhuleliwe and then after 3 months waphinde futhi wangena kuma period. So uzothola ukuthi ube nayo miscarriage. Siphuphumile isisu ngoba siyawa classify nama miscarriage siwanikeza amagama awo. Kuba khona miscarriage la umuntu wesifazane angayi khona esikhathini kodwa angayenza pregnancy test. Kuthi ngidlula ngokuhamba kwesikhathi nje njengoba usho bese evele eyaqhubeka ophe. Now that's called a missed miscarriage. Meaning ukuthi she didn't know ukuthi ebekhulelwe but you are assuming ukuthi ebekhulelwe because akayanga esikhathini for inyanga ezu3 ngoba the only way you can know ukuthi ukhulelwe umuntu is by doing a pregnancy test. So uhlobo nayo leyo nto lokuphuphuma kwesisu. So I think untokazi waba ne miscarriage Alex.
Right, okay, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nathi mfethu. All right. Ngiyabona njalo lama comments avelayo on TikTok. Yeah, because sizoyivala ngo8 so ungarasha khona uzowafunda. We are a community. Ngiku Jasmine Mkhize has me. Hello Jasmine. Hello. Ukwindaba? Okay, akekho ready siyadlula siyamshiya siya ku Maggie Nxumalo eFryhead. Hello Maggie. Hi Alex Nodoki, umeki Thelezi eFryhead not Nxumalo. Okay, sorry Sunday. Yeah. Ngisacela ukubuza kuDoc ukuthi lena kunento eyenziwayo iprocedure umuntu esifazane mayidate up to episiotomy kunezezelwa mayidate. Kuyenzeka yini umuntu esifazane uma ke siyenziwe leyo nto angapholi kahle ngaphansi mangaphulanga ke kahle yalungiseka yini leyo nto leyo. That's number 1. Number 2, lento episiotomy umuntu mayobeletha ingabi naso yini isikalo njengabantu abateta nge-C-section ukuthi ke umgomo ukuthi kube 3 times umuntu mase sezale kathatha ngabe saqhubeka yiphambili ngokwe episiotomy ke na kuya apply into the same thing apply noma uhlezi usiko njalo ngaphansi mayoteta and leyo nto ingayehlisa yini ilabido kumuntu esifazane. Okay. Now ngizoba mfishane intokazi ngoba sesiyavala yezo ngiyathemba ukuthi uzongiunderstanda shenge yezo. Now, episiotomy, it's a procedure, a medical procedure. In fact, it's a minor surgical procedure that we do. Uma umuntu wesifazane ezoteta normal vaginal delivery. Izathu ukuthi siyenze, ziningi but ake sithi mhlambe ingane siyabona ukuthi uma iphuma izodabula lento ekuthiwa iperineum, which is isikhumba lesi between untomzodwa kanye nalo kuphuma khona number 2. Now ingane mayidabulela yona isikhumba asidabuki ngendlela eright, asikwazi ukustisha sisibuyisele kahle esimeni. So sakhanda into ekuthiwa episiotomy. Now njengoba kukhona i1st degree perineal tear, 2nd degree, 3rd degree, nakhona kwi-episiotomy siyakwazi ukusika kancane noma sikusike uhalf wayo iperineum noma sikusike yonke iperineum depending on ukuthi situation kanjani. So lokho kodwa kusenza sikwazi ukucontrola ngoba sikutisha kahle sesibuyisela isikhumba ukwazi ukuphola. Zikhona ke of course ezinye izinto ke engakwenza ukuthi ungakwazi ukuphola ehamba phambili into ekuthiwa idiabetes, isifo sikashukela, then bese kuba khona ama infections. So yes siyakwazi ukuthi si manage leyo nto si control and kungabikho inkinga afterwards. Okay. All right, siyabonga. Siyabonga kakhulu ke sesifike kwi end of show yethu namhlanje. Siyabonga kakhulu ke Dr. Shabalala, your numbers. Ngibonga kakhulu Alex, ngiyatholakala inamba yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembeni Durban Central. Ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr. Shabalala. Ngiyabonga. Right, sibonga kakhulu. Right. Beku udokotela ke uShabalala lo okade enathi. Okay, let's just remind you before we wrap up ukuthi nje ba celebrate 20 years nje ungasali nawe ngaphandle because sinethuba la ukuthi uziwinele nje imoto. You've heard ukuthi we have a win a car competition. So mawungaya nje ku Gagasi FM website uzofika uye khona and uzothola ke ithuba lokuthi you can book a test drive. So ngomgqibelo lo siyakubona so besisemhlanga kwi dealership le yase Halfway Mahindra. Okay, so nga test driver iMahindra XUV 3XO uzobeke thubeni lokuthi ube entered kwi top 20 quiz qualifiers. So ichi squad yeGagasi ke izobe khona ne top 40 yobisakaza khona this coming Saturday. The winner car competition brought to you by your friend Gagasi FM. Kuna T's and C's.